Lento ay, lento yokuthi lokhu kuthiwa mina, kuthiwa kuyabonga ukuthi ngisize Chiefs, nani nani nani, ayi, ayingiphathi kahle, iyanginyanyisa nje in fact, yabo. Mina na na naleyo team yeni leyo, we are not in good terms, yabo. We are not in good terms because, yabo, njengamanje bakhombisa ukungixhaphasa nje kahle kahle, bakhombisa nje ukungithatha kancane, yabo, because mina kuyimanje kuyakhonjwana lo kuthiwa nikeza lo imali, lo kuthiwa nikeza lo imali, kuthiwa imali yadliwa, kuthiwa akaze ikhokhwe, kuthiwa iyakhokhwa. Khuluma izinto ey'ningi, anginandaba naleyo nto, yabo. But mina nje, into mina engayilwa from day one, noma mhlawumbe into eyangicika, eyaze yenza ukuthi mina ngibablock emafonini ami, is because bacela kumina ukuthi ngibasize. I did, but they did not recognize me. They did not give credit where it's due, yabo. I don't care about money, yabo. They know very well, they know ukuthi they came to me sekusele only 2 weeks. Futhi nakhona they came to me because I said i-Sundowns bazoyishaya. Then bahamba futhi bayo-check, bathola ukuthi izobashaya i-Pirates. Yes, they were desperate, babethukile because it was almost 10 years bengaqubuli, right? Basethi, "Ndoda, because wena uthena sizokhona ukuyishaya i-Sundowns, how about you assist us ukuze sishaye ini, i-Pirates?" Yabo. Okay, ngathi mina, it's only 2 weeks left. Akusiwona umlingo lo wes. Mina ngisebenza ngamanzi, ngisebenza ngomuthi. Amanzi takes time, yabo. I had to leave la eDurban ngo-12 ebusuku going to Johannesburg eNaturena ngiyobasiza. Mina I came back ngigula. Kunefamasi eMhlanga evula 24/7. Ngangigula, ngishaya ekhanda, izinto engangenzani ngiyikhipha laphaya, but yet mina was not recognized. Kwathatha i-trophy, yahamba kwayobongwa kwenye indawo. I'm not saying ukuthi akaze bebasize, kodwa ngikusho ukuthi-ke ngicela, yabo nje, ivese niyiyeke lento yokuthi kulokhu nilokhu nizoyikhuluma into le, because I never thought ukuthi kuzofika to a point where I will support i-team edlala ne-Chiefs, because bangidinile, banginyanyisile, yabo. Kodwa-ke mina, yabona, mina sengithuke kakhulu. Mina sekukhulunywe zonke izinto ngami. Mina nje ngivala umlomo. Mina uNkulunkulu mina engihamba naye akusiyinto okudlala. I'm going to tell you, yabo, yabona this agreement yokuthi i-Chiefs iwina, I had to talk to God. Ngathi mina, "uNkulunkulu ngithume kulo mhlaba ukuthi kumele ngiwushintshe umhlaba ukholelwe emanzini, because sebesebenzisa umuthi kakhulu and izwe lonakele. However, this is the most followed and supported team. Imagine if I can assist this team kuze kwazi ukuwina ama-trophy amaningi." Ngisho kuthiwa kuveli manje ukuthi I'm the one who assisted them, but ngisho kuthiwa kuvela after 10 years and abantu if bethola ukuthi I assisted them ngamanzi against ama-team asebenzisa imithi, abantu bazobona amanzi ukuthi anamandla and people will start to believe emanzini. Boom, the world will start to believe ukuthi amanzi ayasebenza ngempela, because umuthi asisho ukuthi phela kuhlezi ukhona omubi njalo, kodwa esikushoyo ukuthi it's better if abantu bezokholelwa emanzini, because kuzolimisa izinto ey'ningi, ukuthetshulwa kwamadlozi, ukuthakathwa kwabantu ziyigubhu ney'thwalo. Yonke leyo nto leyo izophela, because it seems as if ngathi wonke umuntu is invested kuleyo nto leyo-ke. So do you see ukuthi ukuyocela amandla mina uNkulunkulu okukhona ukuthi ngisize Kaizer Chiefs, it was an agreement between me and God. And one day, angithi uyabona manje kusesemnandi futhi, uyabona ukuthi ihlangene into yabo. Uyabona nje i-Sundowns izokade uyibambe phansi, ubone ukuthi i-Sundowns bayicishile, yabo. Uyabona ukuthi kuhlangene. Kodwa-ke mina ngizokuyelela uNkulunkulu konke. Ngikulalela uNkulunkulu, and when they decide to phone me, besho ukuthi, "Ndoda, madoda, senze iphutha kanje kanje." Nasi, and futhi ngizobuya ngizonitshela la uma ukuthi bawukhona ukwenza lokho, because seemingly shuthi kade bebetraya iy'nyanga and they think mhlampe mina ngiyinyanga. Angisiyona inyanga mina. Kade shuthi iy'nyanga shuthi ngapho izinto bephinde bopheke laphaya, because babiza abantu befuna usizo kubantu, then abakwenzi kusuke bemele bekwenze. Shuthi-ke njengamanje bona they chose the easy side, the hard side bayiyekela. Nasi mina bawungibheka beze bengithola, and futhi bawuhlawula ngazi ngey'nkomo ey'ngaki. Futhi lezo nkomo lezo ngeke ngiyifuye, siyozidla nje nomphakathi wangakithi engiwuthandayo. So zidla lezo nkomo lezo, ngoba bazobe bezogeza igama lami abaxhoba ngenyama, bazobe bezogeza idlozi lami nengelosi yami eyasebenza. Yabona abafana engihamba nabo siyolandela amanzi kwenye indawo, ngeke ngisho ukuthi kuphi. Sasisentabeni. Leya ntaba, it takes you 30 minutes ukuya phansi, uma ubuya it takes you i-hour ukubuya, because i-steep leyo ntaba leyo. Bahle abafana ngeke bephinde, bathi, "Hayi ndoda, amadoda, angeke siphinde sinakuzana le ntaba le." Saphinde saqhubeka saya kwenye indawo. Okubuhlungu, umuntu owuyena ongidrivelayo uyasebenza, uvuka ekuseni ngo-5, safika la ngo-4, asaze sicollect amanzi ayi-one. But-ke mina I'm proud. Ngingadinwa, kodwa I'm proud ukuthi ngiyabona, and futhi I know umsebenzi wami. Nabo laba abaclaim ukuthi umsebenzi wabo, they know very well, they know deep down, they know ukuthi umsebenzi wami loya. But-ke it's not about bragging, but ngiyathanda ukwenza kanje amavidiyo ehlale, because social media does not forget. One day kuzovela, and kuzomele beligeze igama lami, because before the game they were phoning me, but once they lifted the trophy, angisafonelwa. And maybe they thought this is all about money, ukuthi hayi, kumele simkhokhele imali, kumele simtshele sizomkhokhela. It's not about money. This is about changing the world. Mina anginandaba nabo. I love them as a team. I loved them as a team or as a club, but mina yabo, ingakho ngena zonke lezi ziba lezi, ngikhiphe iy'thwalo, ngihambe iy'ntaba lezi, ngikhiphe iy'thwalo. Mina ngizoshaya umsebenzi kaNkulunkulu la, and namanje abangaboni, but social media does not forget. One day umhlaba niyobona usuqondile, uyabona. So angisho ukuthi ubani owenza ukuthi kwangenzeka kwafika mina kwenzeka, kodwa they know very well who did the job. They know very well, they know very well. I'm not going to mention names, but all of them, they know. All of them, they know. They know very well. I'm not happy, and ingelosi yami is not happy, but yami ingelosi, ngoba ihlambuluke kakhulu, isibhaxu sakhona siza kancane. Okubuhlungu, abantu abazosufferisha ama-fans e-Kaizer Chiefs, because they love Chiefs, and I know that because nami I was a Kaizer Chiefs fan until they betrayed me, yabo. Ngicela niyekele lento yama-comment la ukuthi nithi hayi, siya since kwafika wena FNB. Iyangicika mina nje. Mina I'm all about umsebenzi kaNkulunkulu. Iyangicika lento because it brings me pain, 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 pain nje, yabo. Ngathi nje niyayideliver leyo pain leyo, yabo. Kodwa kushuthi i-technique lena uNkulunkulu ebengifisa sisenze ngayo yokuthi abantu sibenze bekholelwe emanzini ngendlela yokuthi be sikhona ukubakhombisa ukuthi maybe out of 36 teams asebenzisa umuthi, ngingafika mina namanzi and kusebenze. Sizohlala phansi, we will find another technique, but definitely we need to change the world. The world must become a better place, and kumele siyilungise ngamanzi. This, this is that's what I've been sent for in this world. Kubuhlungu ukuthi mina ngidinwa kanjena-ke, yabo. Ngidinwa ngihleka nje, kodwa khona one day they will come back.